sengishade kayi4 kodwa ngishada nomuntu oyedwa ngisazophinda futhi yaphindeka nje nansi recipe ifisa umuntu lapho sazoshada nosanda kushada ngilalele into ezokwenza umshado ungaphazamiseki asenze umzekelo sithi imoto yakwaBM le imoto yakwaMercedes le kusho ukuthi kuze imoto yakwaBM igcine isikhathi eside ujwayelana negaraji laphi Mercedes khuluma yakwaBM ubo wemoto ya ubo wemoto yakho ngalamas phumphele kwaGumede njengemva kwemazambane Yebo phela. phumphele bengathi akazobabona empilweni yakho Yebo phela. uzosurvive kulo mshado isizathu uhlobo lwemoto oyidrivayo ama-parts mayidinga iservice ngeke wathole kwaGumede uzowathola kwaMabona Yebo phela. ingakiveza ama-light abo mfethu ihle mina ngihamba ngoMercedes nje yona moto engiyidrivayo ngisanda kuhamba ngayo iveza ama-light abomvu ngicathi mhlawumbe sekuzo qhumisa injini or kwenzakala ini mufonela abakhona abakutshela ukuthi thinta lapha nalapha bese bethi hayi khululeka usengayo egoli uphinde ubuye ifuna nje isho ukuthi ifuna iservice ayinankinga ungayidrive kodwa uma ngangiyobuza kwaNissan babezozama ukuyiqaqa kanti bayayibulala ngicela nithi amen ngoba ngiyeza Mabona phumphele kwaMabona okwembewu yamazambane uthanda babaGumede beze bethi udlisiwe isizathu salokho lolu hlobo lwemoto ohamba ngalo mali ukunika inkinga abantu abazokunika iadvice eright abakaGumede abakababona abayazi mukwatshela bona ukuthi umaGumede ukhulu uthula kakhuluma utshela bakaMabona bathi sasikutshela ukuthi uthi uyindebele noma uyiswati wawumfunana umntwale kwaZulu-Natal kanti mawubuza kulaba bakwaGumede bazokutshela ukuthi hayi khululeka mkhwenyana usethula insuku eyingane uthi kuse2 hours bethi kusemncane uyalithula neviki ethule nje ayikho into eyonakele ngamanye amazwi sengiqeda ngoba vele sekubaleka namuhla Mabona nawe Nguni niyaswipe owangapha uyangale owangale uyangala njengoba ezokwenza kwaMabona makuthiwa kushoniwe noma kuyashadwa uthatha leave abe full time kuze kudlule leyo occasion yomngcwabo noma yomshado noma yani Phela mfundisi. imndeni ibaluleke yombili yalingana nawe makuthiwa contenzeke kaGumede uthatha leave mefika kwaMabona afake iphinifa from Monday kuze kudlula umcimbi ngomgqibelo noma ufika kwaGumede ufaka siyasebenza noma i-overall ngimzwe kahle umfundisi eshadisa kwaGumede bathola indodana kanti kwaMabona bathola indodakazi kuthi angimela njengenxa yesikhathi kodwa namba abantu basekhweni lakho ufuna
angiphinde unamathele khona beze bethu ukudlisile unamathele la oganele khona beze bethu loyiwe. Number 2, awukwazi mawukade udlala ibhola okuthiwa ikhilikithi ikhonto enjalo kodwa uphile nabantu abadlala ibhola lombhoxo. Namanye amazwi labakade bekhapha bazipromise mabe ngamantombazane nigcinene noma ungayidelete inamba zabo kuwe sezi-useless. Send nje message yokugcina uthi thank you guys ngibongela ukuthi beninami ningisupportile. Bese ungena kule team yabafazi nezalukazi ezinye sezasha wayistroke ezinye ihamba kancane ngathi ziyathithiza. Ngoba yona club osuyijoinile ukudlalela yona. Awukwazi ukuqhubeka kule club kanti usunqumile ukuthi ungena kule club. Nawe mabona lezi insizwe kade ngiyibona ikhepheshela ziphelekezela ubhabhayi ngoba ukwazi ukuphila out umchitha kanti usumnomzana. Izwile umfundisi ekhuluma nifakane indanda phume gengeni njengoba usufike kule nto yethu esithi nasesithathe o37 years ungasoneli into yakithi mfana kithi uthole siphethe kahle please siyakucela. Lenda iphelelwa sikhathi kufika ukufa abantu bahlukana. Ake sithi amen. Amen. Akuyena uanti lo iqueen. Akuyena umalume osize engadini lo Magumede iking. Mamphakela ukudla ungaphaki sengathi uphakela ifirstborn yakho ucaca ukuthi uphakela iking. Awuphaki nje ukudla kube ngathi ukudla kade eqoqwa kudla abantu ukudla kwendlu kufuna kucace isitsha ibe yiningi itafula lilodwa ibe yiningi awuhlanganisi. Etafuleni iplate lisuke lingenalutho kodwa kusuke kunebowl noma ibhodwana elincane lisuke line-rice noma linalokho okusuke kuphekiwe bese kuba nalezi izinto ezikhona ayiphakela indoda eplatini uzubeka i-drumstick phezulu uthela isobho phezulu ufake utomato sauce eceleni uqeda ufake ubeetroot eceleni ubeke ubhontshisi eceleni akwenziwa ubeka izitshe ezincane ngoba uzothi uyathela akawuthanda ubeetroot namhlanje ubeetroot uvela utshuze ubonakala usuvela lapha ngaphansi iking senzina ngoni esithakazelo sakho ngisazi kakhulu noma umshana khona kulungile uye mayidla indoda awuyibekela ukudla ube business ayiningi ube business washing ube business okunye uyahlala indoda uyibukidla ukuze mikhithwa uthi askis mabona iqede lapho iphuzisa amanzi iqede lapho iba awusho ukuthi kaze umuntu nje bekhithwa ubecabanga uyaphela kwasiyo uyagela kwazo ngoba futhi khona umqondo umuntu aphezwayo umuntu ngithi uyadlala khona abenziwa la Shita Generals Mabon akuyena wena lo akuyona hela akuyona akuyena lokha futhi akuyena ubafo queen jobe mhlanje nje ngifuna uma ngifike eMiddelburg noma ngabe ngijumisile ngizothi hi ngivele ngambuza kuye kanti ngibuza kuye ngithi ngizofuna uMagumede athi how yini mfundisi asengeninto sengiqedile thandanani hlombanani bona
nabasekhweni lakho khona nabasemzini la uganele khona manibambe lapho nokuqedile ababakhulete laba nanga nomfundisi wakho nomuntu ayikho into abangakusiza ngayo isizathu abayazi le moto ukuthi iserviswa kanjani nabakamabona nababakhona ayikho into abangakusiza ngayo abayazi le moto ukuthi iserviswa kanjani miningi imishado echithwe ukuthi umakoti uspend isikhathi nefamily yakhe lazalwa khona bamluleka ngizeluleke ifile bathi shiya sixoshana ushiye kanti ushiye umbuso uswela abantu abazokuthetha ubuza kubantu abarongo thina le moto ohamba ngayo mntana masiyazi wayikhetha wena igaraji selavalwa imkati lalapho wayithenga khona ngoba ibona bangakutshela ukuthi kwenziwa njani iservice wakhe ayiserviswa nomaphi Atshela mfundisi. iyabonga kakhulu amen